Sisewe bafethu. Inkinga la ama-technical issues wara kodwa sisaqhubeka sayithuna. Hey bonile lobo thi angazi amangcolaza abuzwa kobani. Sikuphi kambe? Oh. Akaqedanga. Wena urinko chomi ka mulomo nkari hambega. Sine kuphi? Silane. Ya. Bathi ntwana bathi ngaza lenze njani? Bathi ngaza lenze njani? Hayi ntwana sayenza ngithi. Awubathela awusazisi. Yeah, it's your boy Steezy asibakele bafethu. Tholakala kanjani? Hayi Steezy bafethu unkosi Simphiwe awuye. Hello. Alright. Ngiyaphila njani? Ngisharp file. I pass. Why umpass? Imqondo kakhulu yo. Hello. Unjani? Ngishap. File. Smash. Hello. Unjani? Ngikrend wena. Ngishap. File cute ne. Smash. Hello. Antona. Unjani? Ngishap wena. Mlandi. Smash. Oh yeah. Hello. Unjani? Right. Bani kama Faith. Afida umuhle ne? Thank you. Yeah, abe ngifuna udanki vele ungathiya. Smash. Yeah. Clean smash ayizayenza ngiyakuzwa ubasmesha bonke ini uyabasaba. Hayi marastamba sazi ukuthi nifuna senze njani mani silethela amazombo kanje. Mariyazibona unjani wena? Like unokuzibheka like ekseni ube proud nje uzibona ukuthi yo ngimuhle. Antoni izomba like angazi ngathi uyikhonsi yakho. Yo. Ganyiwa ngempela nembona mangena bafikele. Bathi uba extend la sayenza. Silana ne? Extend ngiphethe bani la? Palesa. Awushaya intro yakho ke party uzazise ntwana bangenele. Nabangaphandla bebekhona ubalanda ungasaba. You know guys, I'm pretty Palesa. They know me like Pearl ne guys. Just name guys. How? Hello. Guys. Sharp. Bani kama lako? Simpi. Uhlala phi? Khona life iso. Facebook bakwazi ngubani? Usetrick. Sholi abadlala abantwana. Yeah. Plaza ngazi baningi khona la. Lapha naye ayikho type yami. Akuna type yakho la. Ubambe kanjani? Hello. Ubani kama lako? Simphi. Uhlala khona la? Awunomntana la? Sho. Asimbheke kahle. Asuye lo. Abafani maka. Hello. Ubani kama lako? Khomotso. Sure. Maka nina ngathi ngabatana bomuti kenzakalani? Ngicela ubabheke grand. Uyasubafana? Yo, ntwana yami like awuthi kancane. Yo, exactly. Hello. Right. Ubani kama lako? Pop. Maka wabo bitsa ka pop. Ki pop. Uthe pass noma uthe smash. Awulingana ne pin pop usani. Yo. Wena bongakuzeka khala amabhodo because Hello. Unjani mama? Sharp wena. Ngiyaphila. Hlala enzansi. Afedi pass hayi. Why? Ala kankaza ngathi umkhovu understand okukhamba. Hayi saza abanye bathi imkhopha abanye bathi yini siyahamba bafethu nje abalawuleki labantu abalawuleki kunomsindo ongakhuzeki siyenza lento sikuphi kambe yebo sila bathini ntwana bathi hey ufana no friend yashosho bafethu ustambo English indoda sitastina uyazi. Hello. Njani? Sharp. Smash ufake. Hello. Njani? Sharp. Aselihle kepisi lakho. Smash. Hello. Njani? Sharp. Smash. Hey ngathi basmash abo. Hello. Njani? Sharp. Konjali 360.
Kwiphi haki? Hello. Njani? Shapa usemuhle smash. Yo. Shit. That was awkward, man. That was awkward. You. Hey, asikuwe sifa. Sikuwe ne mam. Yeah. Yo, hayo unesona wena? Ngiyakusaba. Hayi, awuzazise lapho bangena. Yo, why? Yo, mina igama lami faithfulness. Asimnike lithuku faithfulness uyayenza lento. Angiyenzi next. Yeah. Hello. Ubani igama lakho? Usimphika. Khuluma kula sikuzwa. Khuluma kula. Relax over namhlanje. Yiba uma. How? Smash. Yeah. Okay. Hello. Pass. Why umpass? Why? Hi. Njani? Okay. Smash. Aningayengithasa la. Singithasa once. Ngabuze. Why umpasa? Anginayo reason. Pass with no reason asiqhubeni. Sina pelele. Hey matala. Pelele. Alright. Pass. Why? Uyabaphasa ma ufuna ukusho ukuthi why? Kanti yini ngawo? Sayenza lento sesingapha. Bathe ntwana yami bathi uphantshisa ikhaveni. Bayakunyela siyabangena. Sayenza. Yeah, hayi pop lo. Kayi1. Mangena. Uva, zwakala. Zwakala uzomayi. Ntana. Nesizwe ntwana ungenziya. Sekhavela yabiyenzeni. Oh. Uzayina. Afere lo afaki washi ayenza kanje izojika ekhwapheni. Fere. So then, again. I feel this mess. Smash. Jamila ne? Oh yeah, hello. Right. I'm not man. Internet cafe. Outside 360 la. Afere obeyazazi umenjeke papel ehlele taxini yadi. Usayidini nje. Wena. Hey, zwakala yi. Yambala lomntana lo kusunjani? Aya kala bayitheki yo. Next pass. Hey, sure. Hello. All right. Afuna ngiphasile. Chest, Afiri. Hello. All right. I'm now. Function 360. 360. Hi man. Luma. Afera amabelo wakhe leyalenga ngakhona. Adinga lento le stress tent. Lekunuki incident. Afera upop lona wezinto. Nafezana. Yacho. Seluba bugweja no. Mnandi njani? Right una musa. Hayi sayenza lento. Asiyenza. Yasho vele ugweja umala costa abaningi bamazi. Sila. Slender. Hayi le slender sinyanyisayo lesi siqophoza ingubo ngamabhokweni okukhunjayo. Usho wena nenobuso ngathi skin sasekhwapheni. Mawuyisholo wena. Lethe ngana khopha lesingo.
Sila, right sis. Right. Yo, sesizulile siswapho. Sesizulile mama. Sesila, right sis. Uretire ebusosheni in one jeni. Yeah? Uretire ebusosheni in one jeni. Right. Right mama. Ngiyaphila unjani bayi igama lakho? Emile, uyabona ukuthi ngoba edochaza kulapha. Ukubuze nje igama. It is purpose. Why uyachaza? Awu right. Akukho ngamcela khona. Sila. Short, Matindani. Right mama. Ubaye igama lakho? Balisa, kodwa likufanele igama lobalisa. Ngathi penguin ongishaya 360. Ayikho penguin my pen. Ngazi penguin my awuthi angikhumbulele ngoma. Awukhwethu tumala costa. Nkosi yami ungaphindi uyenze yazi. Ngaphindi ayikufanele. Right mama. Right. Nkosi yami anginawo maningi wena fere pass. Ngasho. Yeah. Bafethu sesiyayivala ke manje njengoba benibona bekushisa bekunje ayabeziwa ubone la Braamfisher ningakhohlwa ke ukusubscribe ku YouTube channel yethu Dusty Media bese futhi niqhubeke njalo nisupport ama local brand wethu aseGasi bafethu yazi bakhona Dusty PC into eyintswephe ekhala kahle abo steady bafethu siGasi singabumbana nje sakhane sike sonke awe see you next